Mkhwenyana. Umdlalo wendishi. Ubhuti ophethe mic ngalena kuthiwa akathule ngo300. Ngo300 kuthiwa ubhuti ophethe mic akeke eme manje. Ayibuyize ngaphi mic ngo300. Ngo300 imic kuthiwa ibuye ngaphi kusho igenge yakwa DL. iDL. Ukhona osaphethe utshwala nesandla lapha ophethe isavane bhuti. Yimancane yima nalokhuzana ngizoze ngumemeza. Phansi utshwala. Uzoba nebhadi uvela uqoko wena wedwa osemsindweni kuthiwe suka nje la endaweni. Uzoba nebhadi. Mkhwenyana. Akukho ufuna ukusho mhlawumbe ukuvula indishi. Okay. All right. Mgabadela utshwala. Uthi umali yabelungu. Ngo500 akaphuza umuntu ongekho la kule genge yaWDL. Ongaphandle nje wala WDL akaphuza ngo500. Umuntu ozofuza lo bawuthi bawaqedela esibabiza ngeDL. Ayina mncane indishi sana. Ayina mncane indishi. Noma ngapani unelungelo ayina mncane. Asikhulumeni sobezidlule phela iningi igaba esingazo la. Ngibizeni ngasondela. Ngibizeni ngasondela. Ophisa ukukhuluma ngemali kodwa. Waiter. Yes man. Waiters. Mani, sasa singakela wasisikeza nitonyephi. Uyosisi lapho. Ukuthi uzogcina sekuphuma ngathi kuza kabantu ngicela ukukhuluma umuntu ophethe imali ngesandla. Kuzobe ngathi ngiyapropaganda ngiphuthi ngisho kuyikhona. Usitalo nawo babunene. Wenhlangano enkulu eBhenjani uthi ngo600 uyabingelela wonke umuntu okhona emcimbini. Usitalo wethu wenhlangano enkulu iDL uthi uyabingelela ngo600. Waiter. Ngiyathumeka. Nazi ikhoza zangicela nami. Waiters. Mpola. Oh, wangitwa. Uthi ngabadeli kutali ukubingelela nje wonke umuntu okhona uthi umdlalo omuhle endishi mawuqhubeke. 10,000. Ola suga la nisema Mkhwenyana ubose bani Mkhwenyana mcele ngayihlazi indishi ihambe ibangela ide kangaka engaboni sesifikile siyihlangane ekhulu ngayihlazi lokho Mkhwenyana Sicelele Mkhwenyana sondele ngokukhulu uphuthu umdlalo awukwazi ukuqhubeka ngeke awukwazi Ngobengayibophi mina mangophi ngolomshado Halonitshele noma ngashada ngoba ngekhethelwe
ashata ngolene kechi nangukuya so I started to say the thing was supposed to be about $1 saved my life. 2,000 rand. 2,000 rand. What you got to do? I got a little I could do 2,000 rand. You have $1. I see the name, so I see the name, man. I see the name. The song, I am nine. I am not kicking the old man. Kicking the old man. Oh, from Sydney, don't. From Sydney, don't. The color was my parents is a native preacher. The color was my parents is a native preacher. Zipping, don't back process. I am man, now at 10 rand. I need to search a book. Wait on. Now I'm having time. What you let it go? This is why. Isn't it? Tell you some soon to do. Now I'm having time. So I'm having time. What you let it go? This is why. I'm soon.
Nangu ukhona umqondo bani lo mbombo somasha. Uthi umdlalo muhle mawuqhubeke. Uthi umdlalo muhle mawuqhubeke umqondo. Amalini. Ayindebe. Singaze sifike thina kubona ukuthi ngathi siyaphotha. Abantu abanjani nabo bakusikhufuzele ngoba mase sababamba ngesandla sethu kube ngathi sibona. Now manje ukuthi lo punti lo uqosha ngo 20 rand. 20 rand uqosha. Now uphosha ngelo top of the town. Bayamazi abaningi ngemoto egezile. Uthi ngalo moto noqhubeka top of the town. We trunk run. Uthi ubabhumbi ngale 12 rand angithatha isinqumo ngalabantu abahluphayo. Madala asingakhuza abantu siphuzayo. Asingakhuza abantu siphuzayo. Uzokwenza siko ukuthi umkhwenyana umuntu onjani. Ngicela wonke umuntu abangumsindo ngalo 12 rand akakathuleke manje. Uma ungathulanga ngizokukhomba ngikhiphe. Nikhumbule ngayo imali ephaketheni ukuxoshiwe. Ngizobe ngasakhulumi abantu. Abadala uma thina ngoba ngizokukhomba uwedwa ngikuxoshe. Weta nayinto azethu uyona lesiphatheli ngale nkulu DL uthi ucela amakhosazana akazobingele lo bhuti ba DL amakhosazana azobingele lo bhuti ba DL Musho mambanza ongelo siphatheli ihlangana enkulu aphuthumela amakhosazana manje khona phuthumani lapho bhuti bakhona ngabingelele sikwazi ukuqhubekela phambili sayicela hayi sikade kuma Sekala amakhosazana phuthuma zebingelela bhuti ba DL sikwazi ukuqhubekela phambili ngisalindela abaphethe imali bangikhombe ngizosondela Ongena amakhosazana ayithembayo wasondela ngokukhulu ukuphuthuma abingelela bhuti ba DL Development Association anempilo sethobile phakathi Ngaphuthuma akuyibisazana phansi ngathi ngezinto bhuti ba DL Hayi ngoma sasa kule manje Sandra mese khona ziphi umsayindawo hayi kwashona phuze thamba weyinto kwashona phuze thamba weyinto angeke sithinde ngiyishito bezipho abeza phuthumani uphuma kodwa ngasimbono imali athenga nje umakoti ngoba ufuna ngamthenga mele ngibe namakoti siyabona ukuthi uphuma kumakoti le mahala ngiqolete Sekelini komsendana Sojalo Sekelini komsendana I saw that it was okay. Now
uthi uma yabelungu ngo-12 rand umdlalo wendishi uzoqhubeka kodwa ungakafiki kodwa uDJ akabedlala ingoma kagatsheni ethi amahit kuthiwa awuqhubeka umdlalo wakho ayidlala ingoma DJ dlala ingoma DJ isale ingoma yakho DJ engathi kuyonakala DJ lapho uthi umkhonyana yaphikisa ngo-500 rand umcimbi umdlalo wendishi awuqhubeka DJ awume kancane ngokuqashela kusho umkhonyana ngo-500 rand kusho umkhonyana umdlalo wendishi awuqhubeka akambuyelele eceleni elibhebhelayo ugatsheni uthawacela ukubuyela eceleni gatsheni hayi sigadele gatsheni ngesikhazi uqhubeka gatsheni asikwazi uqhubeka ungekho ngiphethe imali ufuna ngiqhubeka ngikwazi kumele ngakusistine extra ngale mali yakhe What's uthi ugatsheni hayi ngo-120 khangeka zaphuma uhleli nje uzinzile emcimbini kamadala nangu umkhasibe induna yakwi-DA nansi abayibone kahle mfuna leyintombi ziyibone ngoba igezile ikhona ngentombini igezile uthi ngo-300 uyabonga nje ukuthi bafikile abelungu emcimbini kayinduna unabo umbo uyabonga ngo-300 kusho umkhasibe ubonga uhlelo ngizokhuluma ngey'mpunga zenhlangano manje upresident ngokuphakazela angazi ngizethini uthi uma yabelungu 100 rand ucela ubaba umhlobo upresident enhlangano enkulu DL nobaba umkhize kuyimpunga yenhlangano enkulu DL ningatholi kangaka nikhona ucela ningatholi kangaka nikhona uthi ucela ningatholi nje kangaka la ngikhuluma ngabaphathi Uqhubeka ngikwazi ukuqhubeka kusafuna niyakaza ngazi le these two yamina baba ngazi khona sekumele ngabe siyaqhubeka engathi khona ngimkhoshwe ngephutha ubabazama imisindo nawe ethi awunyakaze kanye nobaba laba bakhona ningathuli awutetesi baqalise ngendawo abantu abonakala ukuthi babusipho sizohlalela ngaphi ngoba ngazi asilaleleni bazalwane asilaleleni uthi umalabelo ngo-250 hayi uthi yokhuluma ngomcimbi omkhulu hayi namhlanje ngomcimbi omkhulu hayi namhlanje awuthuse lo muntu oshuthayo lo muntu lona ushutha njalo basifaka ku-Facebook uthi babudlala lana ake ngicela ucameraman athi ubuyele nge-200 madala angazi madala uthini mawunje angazi madala uthini ngikhona boma bosisi niyangikhwebani bosisi uthi umuntu ofaka isigqoko ucela sikhumule bahloniphe obaba khona labadala umuntu ofaka isigqoko asikhumule ngicela nikhumuleni-ke bobhuti kungenjalo umuntu uzofeha ofaka isigqoko asikhumule isho ngo-50 rand What's up?
kuphela. Ngiyamfakaza. 2000 ngo-200. U-2000 ngo-200. Obhuti abasephansi bawe-DL abazoqhubeka beyigogigo. Kodwa laba bangabi ngaphandle beyikhumula. U-2000 nelisoba uphenyana ngeke sikhiphe isigqoko. U-2000 uphenyana. Ngo-200. Kodwa wena ongaphansi ongekho we-DL, hayi isigqoko phansi. Isigqoko phansi. Isigqoko bafowethu, isigqoko obhuti esinorange, esinento orange ngisebamazi. Sakhona intombi, cela umsindo weyintombi, cela umsindo weyintombi. Uthi ubaba uStalo, ubabunene, ushamena we-DL. Ucela intombi eyifisa umendo. Zize izobheka ngapha bakhona izophila kahle. Intombi efuna umendo zize nje la ngaphambili zize. Eyifuna umendo izophila kahle. Awubo somatekisi laba banemali. Ubaba uStalo ngo-200 Uthumalishe ucela ukugcizelela enkulumeni kaStalo kodwa kuzintombi hayi ngibengane intombi hayi ngibengane ngo-200 kushumayishe ngoba inabanikazi bayo uthi ubabdlala sekushiyo konke kodwa usisi ngoba useze wafika ucela ukumjikisa ngo100 ufake babdlala ngeke ngikwazi ukufaka emabeleni mina uzayifaka emabeleni uthi ke asale sebuyele emuva ngoba useze ayisondele intombi hayi sebeke bayithatha sebeyibeke yakha intombi ayisondele ugada ungafuni ukuthi kuzindawo yakho yakho azizintombi Kwezingane. Seziphi sisalinde intombi zaphila asilaleleni intombi zisaphila tudogi la ngandlana ngicela silaleleni ngicela silaleleni uthi udogi ubecele u-Ayanda ngithi udogi ubecele u-Ayanda alethe amanzi abandayo uthi udogi amanzi asefikile nangikwaphethe ngowandlana kungenzeka ngesonto elizayo sibuye sesiqondene no-Ayanda nje ukondana no-Ayanda ngizethemba kwakhe ngo-Ayanda ikwenda insizwa zaku-DL sayipikile intombi igalelekile marobhothi sayipikile intombi igalelekile marobhothi sayipikile ngicela silalele nakulela tendele semumva ngiyacela silalele ngoba ngicathi sisemcimbini owodwa kunetendele semumva ngathi semcimbini ehlukene anti wodwa uthi imali yebelungu thululalela bapho mama bendawo nikhona bomama bendawo uthi imali yebelungu balethela iy'ngane zasecrash
kwenze njani ngo-200 uthi kwenze njani endaweni ziphi intombi zendawo ziphi intombi zendawo uthi ngabateni ngo-50 rand utela sisi ubevele kuye no-wrong la angimlethe hey, umgabade usenyukela umoya unyukela umoya into uthi ngo-500 ayindawo intombi ite ngo-500 uthi ayindawo ngo-500 200 kulabo bhuti abakwi-DL kodwa abamentionile nje uthe udinangwe umarobhothi udog ngebhadi nami ungibalile bathi ucela nathi ngesigalo ngo-200 bathi ucela ngesigalo nathi bathi uyabonga madlala ngento eyenzayo kodwa kube isifundo nopoyizana bakubala umushombela talk all the time one time asakisa lamse linda saqosha linda saqosha ukuthi sikujwayela kuzosebenza mfana saqosha ngisakhona khona ngibiza uboma khona ngibiza ubosisi ngishuthe rand yasebenza ukuthakala one time uthi ikashemba yeduma ncathi abaningi abamazi bamthwele emavidweni naye ikashemba yeduma uthi ucela makoti ngicela ungilalele iqondene nawe nje uthi ukashemba ngalo 10 rand makoti ungavali ubadedele nabanye mabefuna ukubela nathi usuke eduze wethu umntombi thina siyazenzela uhlale nathi uma ufuna ukubona noma ufuna ukujabula hayi kodwa wamhlapha ukuthi khona umuntu ongafanele lapho oqaleza ngiphethe 500 la asithuleni bazalwane asithuleni angingabi nomona noma ungafuna ukuthi kuthiwe wakho ngo-500 ukunikeza udinangwe la uthi udinangwe ngo-500 uyawukhipha nje phaketheni lakhe ngoba uyampintsha akasho lutho uyampintsha imali empintshayo Uyampintsha le mali iphi intombi enhle la lezo zakumina ifaka imali emabeleni makoti umuntu udoda ngalo 50 rand umuntu benophethe castle light lapho kuthwala ukuyibeka akube castle light leyo thaka uyibeka uyise nje futhi castle light lezi lapha ayisi castle light leyo umuntu wenza le castle light yakho uzoyibeka lapha phambili bana ayisi castle light leyo mfowethu usilandele yona umuntu benophethe castle light lezi futhi siyabona ilezi siyabona ayisi malunkoseni Naliphe asilaleleni athi uthi noma ngo100 hayi phuzu uyabonakala uzomele Nkosi
Wenza Nkosi. Hayi ngathi ashaka Nkosi. Nkosi. Usendala kakhulu ngayo. Nkosi usendala kakhulu ngayo. Nkosi usendala kakhulu ngayo. Zazizothi. Ayindoda wethu. Othi Nkosi. Nkosi. Wenza Nkosi, wenza njani? Wamanje ikhona la ifuna ukusaka khona. Angithi lento endishi ithi mabe u200 wena yengezela mawuphikisana nalokho kuyindalo sakwenza. Manje njengoba bekuthi u200 abaphutha ababili. Usuka eda noma isent noma ngabe uthenga ukuze sikwazi ukuqhubeka. Batephuza bashona. Unoba kwesekukhulwe ngezelo manje. Uthi uDod wanjani unisisisane noma icontrol amlethela amanzi abandayo usane ubicontrol. Oh ayanda ubicontrol. Uthi uDog nami ucela umlethela amanzi abandayo. Nami uDog uhambe ucela umlethela amanzi abandayo uthi miselele.